Nxamalala mfethu, enye ingane uyidlisa ngamapayipi. Uyazi ukuthi uRob Hezoff eyibhiliyonele ayiyona, angiboni nokuthi kudla kusangena. Yazi mayekade bukela ivideo nje enawe ungena estage ulandela ngevideo yakhe esesho ukuthi hayi, this man is not going anywhere. Have you seen him jump up the stairs? Babethi bangimake nge-age yakho bethi hayi i-age yona ezokushaya. Hayi manje ungathi uyababonisa ukuthi ngathi ubheke ngqo ku-115 years if not 130, ngoba hayi awuhleki namuntu when it comes to ukutshakadula. Babethi hayi umdala, kanti abazi ukuthi umdala ngeminyaka hayi ngomzimba. Umzimba wakho nje ufresh isidina. Uyabona njengamanje siyaqala seshintshe ukukhuluma manje, lishintshile ulimi manje. Alisaqondile ukuthi selishintshile ulimi. Usethi manje you are not going anywhere. Ngithi kanti wayekade ethi uyapi yena? Khona lapha ekuthume khona. Ngoba wayethi nje hayi just give it 3 years, 2 years. We Nxamza mfethu, sigcwele ngawe our yonke into. Our everything. Uyithi siwuwe. Qhubeka ubadlise ngamapayipi Nxamalala, ungabayeki. Sikabafatshansi, sikabayimisa. Sikabafatshansi. Badlise ngamapayipi baze bathi tshiyo sengivuthiwe. Uqhubeke utshakadule. Ngikubuka utshakadula usina lapha kwi-event ka-Limit ngathi ngoba wena uyilento etshela ukuthi uyiyo. Hayi uyiyo mfana, hayi uyaqondanisa zoma mfethu. Hayi yabona nje mina alipheli usuku ngingashongo ukuthi what would Zuma do. Yabo umuntu mabengibhedela uyazi Nxamalala ukuthi usuphenduke ngoba i-calmness factor yami, if I can put it that way. Umuntu nje mangabe ngibhedela mina ngivele ngithule ngimbuke ngibhale kathathu ngithi 1 2 3 what would Zuma do. Bese ngiyasho sizovela hleka ubaba athi ngibese ngiyahleka ke nami ngoba mina ngiwuwe nawe yimi. Ngoba nje uhlezi usehlisa imoya ngokuthi sithi buzolo uvela uyibukele nje uhleke. Hayi nami sengivele ngenze njalo. Ngithi inhla ngithi what would Zuma do. Ngithola impendulo washa. Hayi kodwa ubaba lo umlungu lo ubillionaire, hayi mfana ulidlisa ngamapayipi uphuthu. Yes, ulidlisa uphuthu ngestraw. Ngitshele angimazi ukuthi lo muntu usadla yini, ukudla kusangena yini ngendlela angakufuni ngakhona uRob Hezoff. Akazi futhi ukuthi uzokwenza njani ukuthi sikuzonde njengaye. Ukube kuya ngaye ngabe ufike asithele ngemvula yenzondo kaZuma simzonde sonke sivuke ngakusasa sesimzonda. Manje uyayibuza uyayiphendula ukuthi kanti lo baba wathandwa kangaka wenze njani. I'm sure ukuthi ukafise ngisho ukuhlanganisa Sean ama-scientist ale ngakubo lapha aqhamuka khona. Baqhamuka eCanada. Alilanda amalukungana ngakubo le ukuthi awakazohlolisisa kahle ukuthi kanti uZuma lona yini kangaka, uthandwani lo baba. Uthando hayi mfethu and simthanda Jehova nathi kasizenzi. Bandla nathi uyabona ukuba uZuma umuntu mhlambe kwakuthiwa umjolo lo, ngabe kuthiwa uZuma usidlisile. Ukuba umjolo lo ngabe kuthiwa nje usidlisile ngutshele mina. Ngabe kuthiwa kumele siyophalaziswa yikho lento. Ngidle simthanda lapho simthanda sonke. Simthanda sonke. Asizenzisi nasasazi ukuthi senze njani. Kwayithina siyithule nje simthanda sibaleka naye. Kuyimanje siyeka yonke into. Mina nje ngagcina nini ukuyoshutha. Angicabangi nokuthi ukhona nje udirector nje usengathi nandi siyacela. Ngoba bayayibonela nje nabo uZuma nje ihambela lo. Uyabona nje makuthiwa ngisafuna ukuba kwi-acting kumele ukuthi ngibeke imali ngizenzela ama-movie ami. Athi mina ngi-fundraise ngenze ama-movie ngohambise kuma-film
festivals ngoba angiboni ukuthi umuntu usaqasheka la. Hayi angiboni.